Hawele thongala, hawele thongala, hawele thongo, we thongala, hawele, hawele thongala, hawele thongala, hawele thongo, we thongala, onama ngizenza ngenziwa baki abakithi abangasekho we. Kuzobuye kulunge, ungalahli ithemba. Ah, ah, sandwa sami. Ah, ah. Kuzobuye kulunge. Awu ndoda, usala kuphi ndoda? Bengicela ungishaye itolo zami sibi mfowethu. Hey ndoda, kade sidlulile lapho, ubuthelele sonke lesikhathi ungasho. Hayi hayi, yazi into ezofanele uyenze manje, kuzofuna ukuthi uvele wehle straight la, uzibonele ukuthi wenze njani, ngoba ngeke ngisabuyela emuva mina. Impilo iphelele lapha. Ah, ah, angeke kuhlale kunjena. Impilo iyaqhubeka, angeke kuhlale kunjena. Ungalahli ithemba, angeke kuhlale kubuhlungu. Ungalahli ithemba, angeke kuhlale kunjena. Ungalahli ithemba, kuzobuye kulunge. Sithandwa sami, kuzobuye kulunge. Ungalahli ithemba. Ah, noma kunzima. Ah, ah, noma kumnyama. Ah, kuzokhanya. Ah, ah, ungalahli ithemba. Jesu wehlukile. Angithi mommy ubaba nawuzosisa eMauritius ngamaholide. Yes my girl. Kodwa uma uba a good girl, are you a good girl? Yes mommy, I am a good girl. Do you brush your teeth twice a day like I taught you? Yes mommy, I do. Look, they are white. Wow, good girl. And do you wash your socks every day mubuya esikoleni? Uthi ngiyawasha. Okay, baby girl, do that. Otherwise, there will be no Mauritius for you. Wehlukile, wehlukile, akulinganiswa. Jesu wehlukile, akulinganiswa. Hayibo. Hayibo Sizwe sithando sami kwenze njani? Wanjena kwenze njani? Have you been hijacked? Khuluma Sizwe kwenze njani kuwena? Akukho nkinga sithandwa sami. Yini? Eyi, ngicela singene ngaphakathi ngikuchazele sithandwa sami. Hey, awuhlale phansi ngempela. Emsebenzini kuvele ukuthi inkampani ayenzi kahle sithandwa sami. Base bethatha isinqumo sokuthi bangidilize. Kanjani Sizwe ngoba uwena oyi-best employee kuleya company? Zolo lokhu kade bekuncoma ukuthi wenza kahle emsebenzini. Oh Jehova, kodwa sophila ngani uNkulunkulu wami? Ungakhulumi kanjalo sithandwa sami. uJehova usazolakha icebo. Njengoba kade sinikile lo msebenzi usazophinda asinike futhi omunye. Oh, kwaze kwanzima uNkulunkulu wami. Uyakhumbula kodwa ukuthi usuhlala isikhathi esingakanani Sizwe ungasebenzi? Njengoba umsebenzi usuphela nje kalula kanjena. Kodwa ngempela senzeni nganto enkosini kwaphela siyayikhonza. Senzeni nje ngempela. Manje imoto ke yona yenze njani? Ukhumbule phela sithandwa sami ukuthi imoto bekusengeyenkampani, bekuzoba ngeyami emva kweminyaka emihlanu ngisebenzela inkampani. Okubuhlungu-ke ukuthi nawo lo muzi esihlala kuwona kuzomele siphume kuyo le nyanga. Awu kwaze kwanzima weJesu. Ngiyazisa umuntu ezobuyela ekuhlekweni nabantu ke mase sihambe siqashe emzini yabantu. Kodwa ngempela sizwe kanti simenzeni uJehova ngoba siyamkhonza. Ungakhulumi kanjalo sithandwa sami, uJehova akasolwa. Usazolakha icebo sithole omunye umsebenzi. Thando, Thando kwenze njani? Thando, Thando vuka mntanami kwenze njani? Thando, Thando vuka. Size do something umntanami uyafa. Sengiyithintile ambulance sithandwa sami. Asimbambe simkhiphele emnyango. Uzobe usuhamba naye ke mina ngizonilandela ngemumva soficana esibhedlela. Hawele thongala, hawele thongala, hawele thongo, we thongo.